Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. Funa wazi ngasonke isikhathi ukuthi mesikhuluma nawe lokho kusilethela intokozo. Sicela ke usubscribe kwi-channel, sicela ulike le video lena. Mina igama kuPastor Nikiselethana ngomfanekiso oqoshiwe ke ngenkulu nje intokozo ngokukhule ukuyithoba kwena. Like usubscribe bese uqinisekisa ukuthi ke uyanikela ngokungakwazi ukuthi unikele ngako kwi-channel ngokusuka ku10 rand uyaphezulu depend ukuthi amandla akafinyelela kuphi. Sibusisiwe ke isandla esiphayo kunalesi samukelayo kusho njalo uNkulunkulu. Kanti futhi mangukuthi kukhona umuntu owaziyo oqhashayo ufuna isisebenza sendlini noma ufuna nje umuntu ongamsebenzela enkampanini noma ke uwena uqobo ufuna isisebenza sendlini ufuna umuntu ongakusebenzela mhlawumbe enkampanini yakho, siyacela kusithinte kule nombolo ekhona ukuqinisekisa ukuthi ke sivulile abantu amathuba omsebenzi, silekelela abantu abaseyindingeni, kunabo umnumzane kunabo mama ababheka imizi uthola abasebenzi bayahlupha bathole kanzima. Siyabonga kakhulu ke sibhekela iphupho likaNkululeko uSiphesh uNkululeko Siphesh ukuthi ngiyabingelela pastor, bengicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ukuthi uphuphe ukha amazambane emhlabathini, umhlabathi wakhona muhle uvundile. Ngiyabonga. So amazambane angasho kuyinto ehlukahlukene ngokuya ngokuthi ke angakanani, mancane makhulu maningi mampijana. So number 1 ubupha la amazambane upha oluhle uma uphupha uvuna amazambane amaningi. Lokho kusho ukuthi ke usebenza kanzima, usenza ngokuzimisela nokubekezela, lokho kuzobe sekukulethela impumelelo ngemva kokulinda isikhathi eside. Number 2, uma uphupha amazambane sithi upha oluhle kakhulu uma ukuthi uphupha uvuna amazambane amakhulu, ngoba lokho ngasho ukuthi lindela uthando, lindela ukuthola injabulo, lindela amathuba angcono, lindela ushintsho oluhle noma uguquko oluhle, lindela ukuba nenhlanhla, lindela ukuba nesibusiso, lindela intuthuko, lindela inqubekela phambili, ikusasa eliqhakazile kanye nempumelelo engavamile kepha ke ezokwanelisa. Yabona. Number 3, uma usuphupha la amazambane sikuthatha njengopawulo uma uphupha uvuna amazambane amancane, ngoba lokhu kusho ukuthi uzodumala, uzophoxeka ngokuthola umvuzo noma umholo noma umhlomulo kanye inzuzo ongayilindele futhi ke enganele nengakugculisi. Yabona. Number 4, uma uphupha amazambane sikuthatha njengopawulo futhi uma uphupha uvuna amazambane abulile, ngoba lokho kungaphinde kusho ukuthi noma ungasebenza mhlawumbe kanzima kangakanani, ungasenza ngokuzimisela kangakanani, uphinde futhi ubekezele kepha uzothola kuphela inkinga, uzothola izithiyo, uzothola ukwehluleka, indumalo, usizi nokungaphumeleli, noma ke uzobanjwa ukugula ke esikhani esizayo. Asiphethe ngakho ukuthi uphupha la amazambane sithathe njengopawulo futhi uma uphupha uvuna amazambane kepha ungawatholi, kuphi ungawatholi, kuphi la ungatholi, ngoba lokhu kusho ukuthi empeleni ukusebenza kwakho ngokusikhandla ngeke kukulethele umvuzo ofanele nowulindele, kepha ke uzokuba yize leze ukusebenza kwakho ngokusikhandla. Siyabonga uNkulunkulu kulonde kubusisela khona silethe umfanekiso ngokuyithoba. Nikela ke kwi-channel usubscribe futhi mongasubscribe akukuthokoze kakhulu ukuthi kukhona la kwazi khona ukuthi wenza impilo yomunye umuntu nokuguqula khona impilo yomuntu noma lokuthenda khona impilo yomuntu positively. So sifuna abantu monguthi uyaqhasha noma ufuna ukwazi umuntu oqhashayo, sithinte kule nombolo ekhona ukulekelela abanye abantu abafuna umsebenzi. Kanza ukuthi abantu bayakhalela ngaphandle baningi, abobaba bemizi abomama bemizi balambile, ingane silambile zabakhala. So uma ukuthi kukhona umazi uqhashayo, kukhona wena oqhashayo ufuna isebenza endlini noma ufuna ke wazi umuntu ofuna isebenza endlini, isensa estoro, isebenza senkampani ethile, thitha le nombolo umthinte sikwazi ukuxhumana nabantu abafuna umsebenzi nawe bakwazi ukusebenza. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ekakulonda kubusisa.